Jesu Kristu uyinkosi, bazalwane ngibingelele nantambama. Sinikeze uNkulunkulu udumo. Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Sibonga lumusa ongaka noma ngalisayo. Nkosi, siyazibuza ukuthi ngempela ubusifanele na singobani, kodwa wena usiphile, wena opha ungajakadi. Wena ungubaba wethu impela, osithandayo, usinakekelayo, usondla, usigqokisa, usifihla nasesivunguvungwini. Ungumpheme wokuphephela, ungumbhoshongo ophakemeyo, olungile, abalekele khona londeke. Baba wethu oncele, sikunikeza udumo nangalesi sikhathi, lungo lwakho. Sibongile Baba wethu oncele, uhambe nathi indlela yasemkhosini kuze kube la. Sibonga ngosukufika kwakho uzoletha impendulo zethu ngamunye ngamunye. Thembeka kwakho Nkulunkulu wethu phezu kokuphila kwethu, sibe singathembekile, sibe sehluleka nokwenza intando yakho, sibe sibuthakathakana kakhulu. Kodwa wena elakho izwi limi kube phakade, noma zingawe izintaba, noma ulwandle lungagubhuzela umhlaba, noma ungazamazama kwawona umhlaba, noma kungaqephuka amatshe, kodwa izwi lakho limi lingunaphakade, linguyebo, lingu-amen. Izithembiso zakho zingaguquki. Siyabonga Baba wethu oncele. Sizofunda izwi lakho namanje, khuluma ngalo, abiyele Nkosi ebuthakathakeni bethu, ukuba size umyalezo kumele siwuzwe. Kususe konke nokusola, nokucomplaina, nokuhlaba, kodwa sizwe iphimbo lakho, ukhuluma nathi. Siyakhuleka egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Iba nathi-ke Nkosi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngibingelele-ke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kulesi sikhathi. Bazalwane, sikulesi sikhathi la umuntu nomuntu owenzela umusa njengami ekhumbula ukuthi kwake kwenzeka isimanga empilweni, kwafika la samukeliswa khona umusa phezu komusa, saphinda ukuzalwa, saphinda kwenziwa abasha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Inhliziyo yami iyathinteka nje ngizwa khulunywa ngokuthi esi-wrong masi sigubha iphasika. Ngabuka ngathi Nkosi yami, bangazibona be-wrong abanye, kodwa mina ngisiboni ngi-wrong ngoba mina ngadlula ebumnyameni ngangena ekukhanyeni, ngadlula ekuhluphekeni ngangena enjabulweni, ngadlula esimeni la kwakungekho themba, ngafumana ithemba lokuphila, nethemba lingunaphakade. Okwami nje ukubheka phambili, ngifaka amahanisi njengoba kushiwo, ngibheke phambili. Noma ngabe ziyanetha ngapha nangapha, ziyanginetha, kodwa ngibheke phambili. Siyambonga abazalwane uNkulunkulu ngaleli thuba asipha lona ngaphandle kokuchitha isikhathi. Ngiyaxolisa, ngiqale ngokuxolisa abazalwane. Umkhuleko wethu wa-last Thursday wangolwesine oludlule waba mude than okufanele. Ngiyaxolisa kakhulu bazalwane, bodla idatha. Ngiyaxolisa ningithethelele. Ngiyakhuleka nje Nkosi ingisize namhlanje ingimise yona. Jesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Sizofunda-ke bazalwane incwadi kaSamuel.
uSamuel wokuqala sizofunda ku-chapter 3, siqala ukufunda ku-verse 7 kuye ku-verse 9, verse 10 sorry. Sifundeni-ke bazalwane kusukela ku-verse 7. Kepha uSamuel wayengakamazi uJehova, nezwi likaJehova lalingakambulelwa kuye. UJehova wambiza uSamuel ngokwesithathu. Wavuka waya ku-Eli wathi, ngilapha njengokuba ungibizile. U-Eli wayeseqonda ukuthi nguJehova ombizile umntwana. U-Eli wathi kuSamuel, hamba ulale. Kuyakuthi uma ekubiza usho ukuthi khuluma, Jehova, ngokuba inceku yakho iyezwa. Wayesehamba uSamuel walala endaweni yakhe. UJehova wafika wema, wambiza njengakwezinye izikhathi, Samuel, Samuel. USamuel wathi, khuluma ngokuba inceku yakho iyezwa. uJesu Kristu uyinkosi. Izwi lakho Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Indaba-ke le esikhuluma ngayo bazalwane, uma bengingayipha isihloko, bengingathi uNkulunkulu Baba wethu uyasilinda, ngakho nathi masilinde. Ngisho kanjalo bazalwane, ngibuka indlela uma siphindele emuva. Ngiqala ukufunda kuverse 7. Kodwa uma siphindela emuva nje kuverse 1, uma ufunda uthi uverse 1, umntwana uSamuel wamkhonza uJehova phambi ka-Eli. Nakake, izwi likaJehova lalingavamile ngalezo zinsuku, nombono wawuyivela kancane. Bese uyehla. Ngiyaqonda simedlule uverse 2 noverse 3. Sifunde kuverse 4. UJehova wambiza uSamuel wathi, yena ngilapha. Wasegijimela ku-Eli, verse 5. Bese lizothi uverse 7 siqale ngaye. Bazalwane, niyabona ukuthi umbizile uJehova uSamuel, umbize ngokokuqala, wagijimela ku-Eli. Wambiza ngokwesibili, wagijimela ku-Eli. Wambiza ngokwesithathu. Lapho-ke u-Eli esenokuqonda ukuthi ubizwa uJehova, wayesemtshela ukuthi uzothini. Uma uJehova esebuye ezombiza ngokwesithathu, wambiza okokuqala, wambiza okwesibili, wayeseyaqonda u-Eli ukuthi kuyoba uJehova obiza umntwana. Wayesemtshela ukuthi akathini. Wayeseyaphindela wayolala. Useyambiza-ke okwesithathu, usenokuqonda u-Eli. Lithe uverse 7, wayengakalazi iphimbo likaJehova, wayengakamazi nezwi lakhe engakalazi. Silapha-ke la sikhona bazalwane, thina njengabazalwane noma njengabantwana bakaNkulunkulu abathi basindisiwe. Sila ekutheni uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu Baba, uye wasibiza. Lithi izwi ngale testamentini elisha, lithi uNkulunkulu Baba uyasibiza, asidonse. iNkosi uJesu ibisiyasithatha, iphinde izosipresenta. Kunezinto ezigcwaliswayo, zigcwaliswa eTestamentini elidala, zigcwaliswa izinto zeTestamenti elisha ekufikeni kwendodana enguJesu Kristu inkosi yethu. Ngike ngafunda bazalwane, nje empilweni yami, mhlambe sengifundela imisebenzi, uthola ukuthi incwadi oyinikezwe omunye umuntu ayisadingeki, sekudingeka i-new version yaleyo ncwadi. Uma sekudingeka i-new version, uthola ukuthi imibhalo iyefana,
mhlawumbe ine chapter kuhluke nje iparagraph eyodwa noma kuhluke kumodifywe isentence no izinto ezinjalo ezimodified. Kodwa iBhayibheli bazalwane, iNew Testament iyagcwalisa, iyisigcwaliso se-Old Testament. Ngamanye amazwi kukhona okuchazekayo, oku-interpretekayo, okuchazekayo kalula kahle kwi-generation yethu ukuthi sikuzwe kwi-New Testament. So ngiyabuka lana ukuthi uNkulunkulu wambiza umntwana kathathu. Ngike ngabheka nje ngathi ake ngijule ngale ndaba mangiyinikezwa, ngoba ayiqalanga la, iqale ekuqaleni. Ngike nganikezwa amavesi okuqala amathathu, ngawafunda njengoba esemkhosini, ngajula kuwo. Bengicabanga ukuthi mhlawumbe iwona engizokhuluma ngawo namhlanje, kodwa cha, mase ngifika la sekufika ukuthi angiqale la kuvesi 7. Uma ngibheka bazalwane, ngibheka igama nje elithi Samuel. Siyakhumbula ukuthi uHana wehluphekile ngamthola umntwana, wamcela. Umprofethi u-Eli wathi hamba kuze kube kuwe njengokucela kwakho. Esethe uHana, ngithulula umphefumulo wami phambi kaJehova. So uNkulunkulu uba nezinto asinikeza zona uma siyithulula imiphefumulo yethu kuye. Besisemkhosini bazalwane, ngiyezwa ukuthi sengiyaphuma ephoyintini, kodwa ngivumeleni, besisemkhosini besithulula imiphefumulo yethu kuJehova. Isicelo sethu kuyi-safety ne-protection. Isicelo sethu kukubiyeleka nokuvikeleka nje ey'ngozini nasekuhlaselweni kwey'nkonzo kwezwi esililangazelele kangaka. So bazalwane, bekubiza ukuthi uqale uthulule, kangangokuthi bekubiza ukuthi okukhonjwayo ukuvume ukuhlambuluka okubhale phansi. Manje ngiyabheka bazalwane ukuthi uNkulunkulu wethu akakwazi ukungasiniki, ngoba uNkulunkulu emva kokuthi uthululile umphefumulo, sibonile emnikezo wani. Asihlukile, nathi sizonikezwa uma siqale ngokuthulula. Uyazi ukuthi ukuthulula kusho ukuthini? Ake ngithi nje uphethe isikhwama, kunalezi zikhwama esiy'phathayo singabantu besifazane, ama-handbag. Ama-handbag ayagcwala. Uyabona i-handbag igcwala ngale ndlela, igcwala yonke into. Angazi ukuthi ngathini, igcwala yonke into. Kwi-handbag kuba khona imali, ku-handbag kube khona ama-receipts, ku-handbag kube khona iy'liphu ey'thize, mhlawumbe zoma-lay-by, abenza ama-lay-by. Ku-handbag kube khona mhlawumbe ama-list, izinto esiyoy'thenga. Ku-handbag kube khona ama-tissue okusula ubuso, kube khona ama-wet wipes okusula izandla, kube khona izinto zokugcoba umlomo, kube khona amapeni, kube khona ama-cellphone, bazalwane, ziningi izinto. Uma kuthiwa thulula, akusho ukuthi khipha one by one. Kusho ukuthi just empty, bhekisa phansi. Bhekisa phansi kuze kuphume nama-coins ahlezi ekugcineni. Bhekisa phansi uthulule. Ilokho-ke esithi uma singena emkhosini senze njalo. Inhliziyo zethu siyibhekise phansi, siyithulule, kuphume konke. Kulezi iy'nsuku ngike ngathola uqwembe lolu lwaka-Sunday School olunenhliziyo enkulu, enezinto, omaxoxo, obani. Ngikhombisa umzukulu-ke ngithi uyabona nje ukuthi le nhliziyo injani, igcwele zonke lezi zinto. Ngiyambalela ukuthi inyoka le, umuntu eyinyoka usuke nje enje, ixoxo leli, ngiyabala. Sengithi-ke, sengimkhombisa lesi sithombe-ke la, sekungene iNkosi uJesu enhliziyweni yomuntu, sekuphumile, seziphuma lezi zinto zibaleka ziye ebumnyameni. So ngiyabheka abazalwane ukuthi uma ngabe-ke ingena iNkosi uJesu, uyathululeka izinto ziphume, bese uNkulunkulu Baba esesinike sikucelile.
Ngibheka-ke igama elithi Samuel ukuthi lisho ukuthini nje. U-Ana wayesho ukuthini uma eqamba ingane ngokuthi uSamuel, ngoba izwi likaNkulunkulu alisho ukuthi akukho la ngizwe khona ukuthi uyoyiqamba ingane uthi uSamuel. Kodwa wathi ucela ingane yomfana. Uma eseyitholile wayiqamba igama wathi uSamuel. Mase ngibheka-ke ngiyathola ukuthi uNkulunkulu uzwile. The Lord has heard. uNkulunkulu uzwile, lisho njalo leli gama. So angikho-ke egameni likaSamuel, kodwa ngibheka ekubizeni kukaNkulunkulu. uNkulunkulu uyambiza ngokokuqala uSamuel. uSamuel akaqondi, akakamazi uNkulunkulu, akakalazi nephimbo lakhe. Aphinde uNkulunkulu ambize, uSamuel akaqondi. U-Eli sekuyacaca manje ukuthi hayi, ingane ngeke ilokhu igijima la kumina. Kuya ngani ingane yalokhu igijimela? Sekuyamcacela u-Eli ukuthi hayi, uNkulunkulu-ke obiza le ngane. Manje-ke u-Eli useyamchushisa ukuthi hhayi, uNkulunkulu kukhulunywa kanje, ngoba phela uSamuel wayengakamazi uNkulunkulu, wayengakalazi nephimbo lakhe. Kodwa wayazi ukuthi uhlezi laphana, futhi into engiyithandile, wayelala endlini enomphongolo kaNkulunkulu. U-Eli elala egumbini lakhe, uSamuel elaliswa, cabanga ingane encane, ilala la kunomphongolo kaJehova khona. Complete, full protection. Ukuvikeleka okupheleleyo. Ngizobheka-ke ukuthi uNkulunkulu yindaba kuze kube kathathu embiza uSamuel. Manje ngiyabona uma sengilandela inumber 3, unumber 3 usho ubuthathu emunye bukaNkulunkulu. Okokuqala lokho. Okwesibili usho ukuphelela noma ukupheleliswa. Usho ukuba perfect. Angazi ngizothi yini perfectness ngesiZulu. Kodwa nje uma ngabe umuntu kuthiwa umuhle uqedile, kusuke kusho ukuthi u-perfect lowo muntu. So nezwi noNkulunkulu-ke naye unumber 3 usho lokho ezwini lakhe. Bese ngiyadlula-ke bazalwane, ngiya emgomeni wendaba, ukuthi indaba yethu uNkulunkulu uyasibiza, ufika akubize. Khona izwi, ngithe mase ngithi ngiyalibheka angakhumbula noma likumahubo noma likwizaga elithi, ngikubizile, ngikhulumile kuwe kanye nakabili, kodwa ungilalelanga. Bese lidlula futhi liphinde likhuluma ukuthi ngenxa yeziphambeko ezimbili ey'ntathu kanjalo into ethi bekanjalo, kodwa into ebalayo. Sengiyabheka ngithi mina uNkulunkulu uyasinaka, uyasilinda. uNkulunkulu uyasilinda. Kukhona ukuthi uzwe umuntu uma efakaza ethi, ngathi ngizihambela nje, kwakhuluma izwi lathi, ngahamba ngayofuna indlu yokukhonza ngazinikela. Kukhona othi sengizihambile iy'nkonzo. Kukhona othi leli zwi lafundwa endaweni ethize, lafundwa endaweni ethize ngahluleka. uNkulunkulu uyasilinda, bazalwane. uNkulunkulu uyasilinda ukuthi size simazi, size sazi ngaye. uSamuel lithi ivesi, wayengakamazi uJehova, futhi engakalazi nezwi lakhe. Lalingakambulwa kuye. Izwi likaJehova lalingakambulwa kuSamuel. Kuba khona leso sikhathi, uma selembuliwe-ke, wenze njani? Uyavuma ukulalela okukhulunywa uNkulunkulu noma uvuma ukulalela okushiwo ngabantu? Uyakwenza yini athi kwenze noma uyakugodla? Uma siyifunda le ndaba, siqhubeka nayo, siyathola ukuthi kukhona la u-Eli esebuza khona kuSamuel ukuthi, utheni uJehova kuwe? uJehova behlala ekhuluma no-Eli. Kodwa ngokuhamba kwendlela, uJehova wamtshela u-Eli ukuthi, ngenxa yokuba wena awukhuzanga amadodana akho, ngizomisela wami umprofethi omusha engizombeka.
U-Eli wayibamba leyo nto ngoba noma kubuhlungu uNkulunkulu wethu ngendlela amhle ngayo uyasithethelela. Kade ngilalela omunye usisi okuthiwa uKhalipha owumprofethi. Ngiyakholwa ukuthi uwumprofethi mina. Uthi uNkulunkulu unothando olukhulu olubanzi lujulile ngathi. Uthi angisho ukuthi hambani none senazo, kodwa engikwaziyo ukuthi uma ubonile uma usubuya ucela intethelelo uyakuthethelela. Bonile u-Eli imisebenzi yakhe, isijeziso sakhe sizolandela. Kodwa uNkulunkulu umthethelele ngoba umgcinile endlini yakhe. Uthi-ke uSamuel uma ngabe ephindela ku-Eli, uthi u-Eli, okay, hamba, lithi imali kubiza lelizwi uphendule kanje. Yilokho-ke bazalwane, iNkosi uJesu ithi-ke kwabaseRoma 10 verse 9 ithi uma uvuma ngomlomo wakho kufanele kube khona okushoyo, kufanele kube khona ozophendula ngakho. uNkulunkulu Baba wayebona, noma-ke uJehova njengoba ebizwa la kule chapter, wayebona ukuthi uSamuel uyamuzwa. Wayengamvimbi futhi uma ephuma la egijima eya ku-Eli, ngoba wayefuna ukuthi u-Eli akamqondise umntwana ngokuthi ubani-ke manje okhulumayo. Sinabafundisi abagcwele izwe lonke okumele basiqondise ukuthi ngibani. Kodwa into ethusayo nesabekayo kulesi sikhathi samanje, uma ngabe uthi uyasho, uma ngabe umntwana kaNkulunkulu ethu uyasho encekwini ebekwe phambi kwakhe, uma ngathiwa ngikhwelwe ngamadimoni kuthiwa uhlaselekile, noma kuthiwe usewile, noma avele kuthiwe nje awuzuke uzositshela la, kukhona okufanele asiqondise bazalwane. Kukhona ofanele asitshele, asazise. Njengoba uma ufika endaweni kwenziwa ama-introductions, you need to be introduced to abantu ozobafica lapho, wethulwe. Kwakufanele u-Eli amethule uNkulunkulu emthula kuSamuel, ukuze uSamuel azi ukuthi kukhulunywa kanjani, kuphendulwa kanjani uNkulunkulu, nanokuthi futhi uma usuphendulile uyalindela. Bazalwane, sinomkhuba. Ngike ngalalela enye inkonzo ebengiyithunyelelwe ngomunye umntwana, indodakazi wami. Umfundisi obekhuluma lapho uthi siyahlupha. Ngesonto elidlule siye sayifunda incwadi ebekhuluma ngalokho. Incwadi ebekhuluma ngokuthi uNkulunkulu akamfuni umuntu ofika acele bese yashintsha, asuka ashonele ayofuna kwenye indawo. Ithi-ke uNkulunkulu akamfuni onjalo. So ngike ngalalela lo mfundisi ethi-ke lo mfundisi, sihluleka kangakanani thina ukuthi sithi sicelile bese siyalinda ukuthi akuze kwenzeke leyo nto. Uthi sizathu ukuthi amehlo ethu awagxilile, njengoba kwashiwo kuRuth ukuthi amehlo akhe awabe kule nsimi okhothoza kuyona. Thina amehlo ethu awekho ensimini esikhothoza kuyona, kodwa amehlo ethu abuka phesheya. Lithi isisho sithi utshani bubuhlaza on the other side, bubuhlaza kakhulu ngale kwenye indawo kunalala usuku khona. Uma usuku leyo ndawo uthi ubheke emuva uthole sebubuhlaza nala usuka khona. So kusho ukuthi amehlo ethu silokhu silangazelela ezinye izinto singakazamukeliswa izinto ebesizicelile ekuqaleni. Naho bazalwane, siya ephasikeni. Njengoba-ke sipakisha imithwalo yethu, iy'khwama zethu zibheke phansi, zi-empty, sithululile, ngoba phela sicelile, futhi esicelile sikwamukelisiwe, sekukuthini ukuthi sikuthole. Uma ngabe ubucele ukugcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele, ungifike ephasike usugcwalisiwe.
Uma ubucele ukuqonda, wacela ukuhlakanipha, usukutholile. Uma uthululile, wa-empty-sha, wathulula isikhwama sakho, wathulula inhliziyo yakho, uNkulunkulu uzokunikeza. Futhi ungabi umuntu onhliziyo mbili. Isho njalo izwi silifunde last week. Lithi ungabi umuntu onhliziyo mbili, uNkulunkulu abafuni labo abanjalo. So bazalwane, ngiyabuka isikhathi sami sesiphelile already. Kodwa ngiyafisa nje ukusho ukuthi uNkulunkulu usilindile. Besingelinde kuye yini na thina? Lithi izwi lakhe asikhuleke singaphezi, silinde, sikhuleke sinokubonga, silinde futhi kukho sinokubonga ey'nhlizweni zethu. Siyacela bese siyalinda ngokubonga, iy'nhliziyo zethu zibonga. Uyazi ukuthi into esengiyinothisile ukuthi uma ungabe ubonga, noma ngabe ayikakafiki into oyicelile, uNkulunkulu uyakwenza ukuthi ayifikise ngesikhathi esifaneleyo. Bazalwane, asinakho ukuqonda ukuthi njengoba umshumayeli esho la encwadini engcwele ethi konke kunesikhathi sakho. Leyo phrase iyasihlula kakhulu singabantwana bakaNkulunkulu. Konke kunesikhathi sakho. Kusho ukuthi ubuhlungu, ishare yobuhlungu bakho izofika ngesikhathi esifanele. Ishare yenjabulo yakho izofika ngesikhathi esifanele injabulo. Ishare yokuhlupheka kwakho kufika ngesikhathi esifanele ukuhlupheka. Yonke into inesikhathi sayo. Ngisho ukufa kwakho ngeke kufike before time. Kuzofika ngesikhathi esifanele kuwe. So uma ngabe sizohlala ekuqondeni ukuthi uNkulunkulu uma ekubiza kuze kube kathathu kuphelelisiwe nje bazalwane. Kumele yena eziqu zintathu. Kumele ukuphelela. Kumele ukuthi wena usuhlukanisiwe wapheleliswa. Asime ekupheleleni, sihlale ekulindeni, silindele ngokukholwa, silindele inkazimulo ezokwembulwa ekuphileni kwethu. Inkosi yomusa nani, ngiyacela sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele izwi lakho. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Senze-ke siqonde, sipha amandla okufunda izwi lakho, ngoba ilona okhuluma ngalo kithi. Nasey'celweni zethu esikhuluma ngazo emthandazweni nguwe, wena uyasiphendula ngalo. Siphe ukuhlala kulo, silinde sinokubonga. Siyacela egameni leNkosi uJesu Kristu, yandisa-ke Nkosi ukukholwa kwethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, uhambe nathi emkhosini kwaze kwala. Siyabonga Nkosi, ukwazi ngokukholwa nakwethemba ukuthi konke okubi bekuzokwenzeka kunqotshiwe nguJesu Kristu oyinkosi. Konke uSathane ebesihlelele khona usejabhile kumanje ngoba kunqotshiwe, kuphelile. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane. Ngiyafisa nje ukusho ukuthi sesiyobonana entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngokuvuma kwenkosi ngoLwesine noma ngoLwesihlanu. Lokho nje inkosi ezonihlelela khona. Siyajabula kakhulu bazalwane, uthando esinalo ngani. Hey, ningabakithi impela. Siyajabula kakhulu, siyanilangazelela. Siyazi-ke ukuthi kuningi okunganganiphathi nakahle. Kuningi-ke Nkosi yami ukuhluleka kwethu singabantu nathi sisemhlabeni. Kungalokho nje ngicela manje ukuthi bazalwane,
umuntu akakaqinisekisi ukubizwa nokukhethwa kwakhe, uze awuzile entabeni ngephutha. Ngoba ukhethiwe, wabizelwa kule ndawo. So ukuqinisekisa ukubizwa kwakho, ulule isandla makufanele ulule isandla, nakekele makufanele nakekela, wenze okuhle. Ngoba lithi izwi likaNkulunkulu uma ikhona indlela yokuthi ungakwenza okuhle bese ungakwenzi sekuyisono. Awucabange imali oyikhiphile uza la, uzofika ugodle into enhle obungayenza bese uthwala isono. Kade uthi uthululile esikhwameni sakho bese uyafaka futhi. Ayi bazalwane, siyafisa nje, siyanilangazelela kakhulu. Inkosi inithwale abazophumelela, abangezukuphumelela. Inkosi ibe nani nje nisalalela nako-YouTube nako-WhatsApp. Inkosi inigcwalise ngamandla kaMoya Oyingcwele. Lokho nje ukucelisa usemkhosini ukuthole kuleyo ndawo kuyona. Ngoba uJehova ukhona, uJehova unathi. Nkosi uJesu ukhona ey'ndaweni zonke. Moya Oyingcwele ukhona ey'ndaweni zonke. Uphila phakathi kwethu, uhamba nathi. So akukho la engeke uthi wena ngoba ngisalile ephasikeni angikutholanga. Konke uzobe ukutholile ngaphandle kokudla kwenyama ongeke ukuthole. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, ngabo bonke-ke abanikelile ukuthi kwenzeke isiphekwa. Awu bazalwane, inkosi inibusise bakithi. Lapho nje umuntu ethathe khona abone kungapheli. Sengathi nje igrosa yenu kule nyanga ingachichima. Ichichime isikole esivaliwe, ifriji ingaculi inamanzi bazalwane. Ifriji ilokhu igcwele nje. Abanamafriji abangenawo la nigcina khona amakhabethe alokhu echichima nje. Ngoba ninikelile kubantwana bakaNkulunkulu indlu yabo kukholwa elikhuluma ngabo iBhayibheli. Inkosi yomusa inibusise, inandisele. Ngivuma kwenkosi sibonane. Siyanithanda uJesu Kristu inkosi.